vela bafana bangibamba ngomsindo, vela bafana bangibamba nginkinga. Vele ngevela bafana nginkinga, ngiyakhipha bafana lo mculo uyifika. Yeah, vele ngakhipha bafana bakhipha, vele ngakhipha bakhala bathina, vele ngakhipha ngempela bangibiza. Yeah, bambelela bafana baphala ngomsindo, bambezela ngempela bafuna baphi, bambezela ngempela bakhala ngomni. Yeah, okay le mpahla sayirokha madalo okay le mpahla sayirokha ngempela ngizisisi le mpahla bafana sayithola saphika. Yeah, isikhuphuka mfana ungaphiki ungaphiki, ngizokhuphuka vele ngempela ungazisi, ngifuna lo mfana oyimpisi uyimpisi. Yeah, sebefa bafana bakhala ngami, sebefa bafana ngenamba nethini, sebefa sengidrayiva le kara nithini. Yeah, khuphuka ngempela ufuna bani, khuphuka ngempela bakhala ngaye, bakhala ngokuthi unamandla yiye. Man, vele balanda bakhala bathini, vele ngamlanda bakhala ngathi, ngifuna le thonka le track bafika. I should be passing on nigga, you creep. Got your bitch, you can live with it. That's all about. Look at the bitch, nigga, this passing with bitch. She just malidara ngifaka kwislash Frizzy ingozi ngibafaka kwikhazi masifika igusha kuvala imicanga umbadlaliza amashide ngamefala Frizzy call, gang lo mntana uyithuthu uyisikutu uyafana Mama she tell me that muna ngiplan Ukasimthwari ngwanuna na plan Lover boy